Siphinde sibingelelane mbukeli, siphinde sibe ndawonye kule ngosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala nonkeshezane. Hawu, enkandla madoda, ethala nini ethala thula. Mbukeli, sisaphinde sabuya, sisaphinde siba ndawonye. Sisesenayo kaNdaba ulokhu evela eqhamuka evela eqhamuka. Mageba asikumukele nanamhla sikumukele njengoba sihlale siba nawe. Ngiyethemba ukuthi nanamhla sekusazoba intokozo ukuba ndawonye. Mageba sikumukele. Ngiyabonga ukwemukeleka kubalaleli benkeshezana. Ngiyaphinda futhi ngize nombuzo lapha nkeshezana. Ibhokisi lomshado lalingekho. Ngabe ngokwazi kwakho uyazi ukuthi yini eyayimela ibhokisi lomshado ngoba liyafika? Lalingekho. Cha, lalingekho ndaba ngufakazi. Ngobani umlando basho kanjani noma ngangekho kodwa khona umlando uyasho ukuthi kuyethembisa-ke mbukela ukuthi nakuwe lapho ukhona uyizwile inkulumo. Nginethemba-ke lombukeli ukuthi nawe uma ngiqeda okwami ukukhuluma nawe uzokumphendula kaNdaba ngoba kufanelekile. Cha Mageba ake ngiyibeke kanjena. Ngizothi ukwanda kwezinto umakoti asuka nazo kubo eya emzini akufani. Phambilini ubuthola ukuthi hleze nje isidwaba sakhe bese kuba amacansi, bese kuba izitshana nje njengawo iy'nkamba kanjalo iy'nkezo kanjalo kanjalo lezi zokuphuza amankwebevu. So-ke ibhokisi lalingekho ngoba isidingo esingasingalidinga ngeso sikhathi sasivele vele singekho. Into engizocela ukuthi ngikhulume kuyona, ngizocela ukugxila ebhokisini ekwakuthiwa eleyimfihlo zikamakoti. Ukuthi uma ngithola lona lelo bhokisi laze laba khona kwakusukelaphi futhi lihamba muphi umhambo uma ngabe selikhona. Okusho ukuthi ngizothi nje kuqala umakoti ubefike agane ebese emva kwenyanga ey'ntathu aphindele kubo eseyolanda manje iy'mfihlo zakhe. Kusho ukuthi izinto okwangafanele ezibucayi ongafanele mhla eyogana ahambe nazo ngoba kulula ukuthi zingamlahlekela egcineni abe nemiphumela ebuhlungu. Kufuneka manje abuye-ke sebuya-ke engesenalo ibandla okuthiwa limphelezela limsa lapho, useyibuyela yedwa. Usezothi uma esebuya-ke sephelezela futhi yibo bakubo bemletha futhi la agane khona. Okusho ukuthi-ke ngokuthola kwami kwathi uma ngabe-ke sekukhona lesi simo sokuthi abantu bayofuna amathuba emisebenzi kwabelungu kanjalo, wathi omunye umama uma ekwamlungu, futhi kukhona ibhokisana nje elalikhiwa. Adane elokhu elibuka elibuka aze abuze umfazi womlungu, yini uyalithanda njalo uhlala ulibuka lelo bhokisi lami? Athi yazi ngiyalithanda, kukhona into engalisebenzisela kuyona engafisi ukuthi noma ubani afinyelele kalula kulo. Angithi uyabo. So kusho ukuthi uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi-ke usebuye uze ekhaya njengoba abantu beke babuye ngokhisimusi, bese ethi hhayi kulungile lithathe ngoba vele mina ngizothenga elinye. Futhi amuphe kanjalo abuye nalo-ke afike afake into zakhe-ke ezizimfihlo zakhe ongafanele nombani nje ayithola afinyelele kuzo. Angithi yabo. Shuthi uma ngabe bebona abanye omama ukuthi hawu uma sibani bani leli bhokisana elani uyasho cha liyibhokisi nje ngilithathe kumfazi womlungu ngiyangigcine iy'nto zami nami engafuni noma ubani afinyelele kuzona. Sekufinyelela manje ekuthenini nabanye bathanda ukuba nawo lamabhokisi anjalo. Okusho ukuthi-ke uma ngabe sekunaleli bhokisi elinjengaleli, sekufakwa ingcindezi ukuthi-ke uma ngabe umakoti eseganile, esebuyele ekhaya-ke manje-ke eseyolanda iy'mfihlo zakhe lezo, sekufuneke libe khona ukuze yonke into okufuneke kungafinyeleli muntu kuyona akwazi ukuza naye eneqholo ukuthi hhayi akuphazamisi muntu. Futhi leli bhokisi lisuka ekhaya liza ngqo kulo muzi agane kuwona. Akukho la lizokuhamba khona ligcaluza khona, lihamba lolu hambo ngoba omunye uyothi uhleze wenze nalokhu okuthiwa amagobongo, uvusela amagobongo emdiki nemndawe njanjani. Konke lokho ongafuni umuntu wakhona ukuthi uma ephuma la phinde aye kwenye indawo, kufuneka aye straight lapha aya khona azofika afike amukeleke anikezwe indawo la kufuneka agcine khona iy'nto zakhe, angithi yabo. So yilelo bhokisi-ke elanalowo mthetho-ke engithi angiwuvezele mayelana nalo ukuthi ukuhamba kwethuba kuthe uma ngabe sekuthiwa ukuthi abanye abantwana baze bagule ngenxa yokuthi uma kufuneka ngabe bayabuya bezolanda iy'nto zabo emva kwenyanga ey'ntathu, kuthiwa hhayi awume sisazohlela ugobela wakho wayekugxobelile sisakhuluma ukuthi into ethize. Ingane izize ibe nebanga ingayilandeli iy'nto zayo okufuneka zizoganiswa nayo. Angithi uyayibona le nkulumo. So manje kwase kuphoqa ukuthi-ke ukuze kugweme laba abazali ukuze kufuneke kuze kugule umuntu egulela ukuthi engabe ulanda iy'nto zakhe, ngcono athi uma ephuma mhla eyogana akaphume nalo. Angithi uyabona, angithi uyabona. So njengoba ephuma nalo nje akakwazi ukuphuma ekhaya kwanene eyogana kwaZulu, aphume kwanene aphinde angene kwaZulu, aphinde aphume esesigcawini, ngoba leli bhokisi akuyilo phela elokudlala, liphethe into ey'hlukahlukene. Kufuneka athi uma ephuma kwanene afika ame ezibukweni, asuke ezibukweni la kulindwa khona aye esigcawini. Uma esuka esigcawini usengena nalo, asezukuphuma sidala ngithi, angithi yabona. Umthetho uthi uma seke langena besaphuma, ngoba linento engale kwalokho ungacabanga, angithi yabona. So manje isimo esibaphoqayo lo ukuthi akakangasuki lapha angene aphinde aphume futhi, angithi yabona, yabona. Okwesibili akakwazi ukuhlukana nalo, yabo. Yingakho abanye begcina babe nenkinga ukuthi kufuneka phela ahambe wathi inkomo yakhe, kuthiwa akakwazi ukuyoyatha ngoba akwazi ukushiya ibhokisi, ngoba leli bhokisi linemfihlo zakhe, yabona, linamagobongo akho ongafanele ahlukane nawo, ngathi yabona. Uzokuthiwa hhayi omunye uze wagcine eseyathelwa iqhikiza, ubone ukuthi kwakhona ukuthi ligcine liphuma kunye naye, laba nawo umthelelo ongemuhle, angithi yabona. Ngoba manje selimnqinde ey'ntweni ey'ningi umakoti, kufuneka angahlusuki eduze kwalo, kufuneke inkomo igcine engakwazanga ukuyetha. Yingakho-ke uma ngabe engagcina engakwazanga ukuyetha, sekuyamphoqa-ke manje ukuthi enze njani, akayosikiswa manje idaka esikhundleni sokuthi ngabe wetha inkomo, ukuze akwazi uku-recognise-wa njengomakoti, angithi yabo. Ngiyasala-ke kwelo mshado-ke ibhokisi, ngoba angikholwa ukuthi kusekhona iy'mfihlo ezinjalo, angazi. Kodwa-ke nginethemba ukuthi umbukeli yena uzokwazi ukusiweza lapho ukuthi isizathu esenza ukuthi umthetho waleli bhokisi engilishoyo okuthiwa le mfihlo elalingelikhulu nje lalilingene, ebese-ke umthetho wakhona ufane nowaleli bhokisi elikhulu elilayisha nje ama-crocs amakoti, lilayishe amaphinifa akhe, lilayishe ini ini yakhe azoyigqoka, kodwa la kuthiwa nje make langena asaphumi. Kuthiwa nje futhi-ke leli liyangidida ngoba uyakwazi ukuhlukana nalo, kuthiwa ligade womama yena usayiholo. Yebo. Leli engikhuluma ngayo wayengakwazi ukuthi ayokwathi inkomo yakhe esibayeni, ngoba kunezinto angafanele asuke eduze kwazo la. Ngathi yabona, limkhubazele izinto ey'thize ofuna abe uyazenza ngenxa yokuthi akakwazi ukuhlukana. Kodwa lelo liyasala. Liyoma lapha esigcawi ezibukweni, ahambe kusukela ngo-10 ozaze abuye ngo-3. Lihle nomama lapha. Esebuye ehholo lapho ebuya khona esawushada umshado wesilungu. Yebo. Angithi yabo. So-ke ngokolwazi lwami-ke ilokho mina-ke ndaba engakusho ukuthi cha, anginalwazi mayelana nelomshado, kodwa lona liyafika. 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 Enginolwazi lwalo yilelo kuthiwa lalinge lokulondoloza imfihlo zakhe. Yabo. Uyiqaphelisa uma ngabe sekufuneka abuyele emumva ayolanda iy'mfihlo zakhe. Lapha ayekwazi khona ukuthi akhulume nanokuthi hleze uhleli kanjani la khona, bakwazi ukumlula abazali ukuthi hhayi cha ngane yami lokho kuseyingxenye yakho ukuqeqesheke uma usemzini kanjalo njalo. Manje uma esezophuma nayo zimfihlo ngalelo langa, uyabona umuntu ukuthi ithuba lokubuyela emva akasanalo. Alisekho. Sekuyaphoqa ukuthi omama bakhe amaqhinga-ke manje ukuthi bazombuyisa ngaliphi ukuze abuye. Kuthiwa hhayi funa abuye azophuca. Yebo. Uzwa kahle. Kuthiwa hhayi kuzobe kuphucwa nje lezi zinwele eziseduze kwenhloko kanje. Angithi uyabona into ukuthi ubuciko bomama ukuthi ukuze akwazi ukubuya ngoba usahamba nazo iy'mfihlo, sizokwazi ukumkhulisa, sikwazi ukumxoxisa izinto ukuthi hhayi mntanami ungakhathazeki ukuthi manje umama ezala uthe hhayi akunankinga lokho kuzodlula kanjani. Bamqeqeshe nje bamkhulise ukuthi njengoba eselapha phela akukho kubo, akukho wabo laphana. Lapha umuzi wenye indoda, umuzi wesinye isibongo. Kunjalo ndaba angazi. Hhayi ngiyaneliseka Nkeshezana. Uyaneliseka. Ngiyacabanga nababukeli ukuthi benele. Mbukeli uthini wena? Naka ama-comment section awusibekele. Iluthini olwakho ulwazi? Inkundla yethu akekho oboshiwe. Funa sixoxe lapha siye phambili ngoba into yethu lena ngeke size sinikeze umuntu wenye indawo ukuthi akasixoxele. Funa ixoxwe yithini. Angibonge mbukeli.